tone, please leave a message. Hayi bo. Yabona abantu begijima. Soke sizwe lo mfana usukhala ngani. Hayi, suke sisondele. Hey mfana, kwenze njani? Ankenza congisize. Kwenze njani? Khuluma mfana, kwenze njani? Kuyadingakala yabo ngala. Kudingakala ngani mfana? Kwenze njani? Mina kufunakala mina. Wenzeni Anke mfana? congisiza. Kusiza ngani, wenzeni? Ngizokuchazela yonke into. Awulimele? Congisiza. Angizokulukhatha phansi lapha. Aha. Samthola lo doti. Kuyagcina yena. Aha. Hey mfana, mina ngisuphelelwa amandla nje. Anke. Yini? Ngicela ungisiza hayi manje. Ngikusize ngani? Yabona manje isifuba sami siyasho. Ngani manje? Abantu bazosifica njengoba simela Hey, bazosifica ngidinga labantu. amanzi, ngidinga amanzi. Abantu bazosifica anke nusukuba nenkani. Boma ngathi amanzi kabani. We ngiyakushiya ke mina, abantu ngifaka enkingeni Ngishiya manje. kanje. Ngiyakushiya. Aha. Mfana wami. Ngicabangela ukuthi wena lo khehla. Ngishilo kathi mfana wami ngizokuthola. Wabona ke khehla lami sekuyisikhathi sokuthi manje. Bethe ngokwami mfowethu, ifoni yami mfowethu wathatha i-charge mfowethu, uzimisele ukuthi uyibuyise mina mfowethu, ngitshela mina nje mfowethu. Ah, mfethu wena Ndabuko mfethu yabona mfethu ifoni yakho mfethu angazi mfethu ilahlekile ngenkathi ngibaleka mfethu kodwa ifoni yakho mfethu uzoyithola. Lalela-ke mfethu mfowethu. And okubuhlungu mfowethu kumphakathi kuye usendleleni ukuthi mina mfowethu ngifuna ongokwami mfethu, ukuthi mfethu kwenzakalani kanjani makwenze njani mfowethu, mina bese ngifuna mfowethu ongokwami mfowethu. Bhuti congixolela bhuti lento eyenzekile ngeke iphinde yenzeke ngiyathembisa bhuti ngeke iphinde yenzeke. Lokhu engikwenzile nami angazi bengihloseni. Congixolela. Manje mfowethu usho ukuthi mfowethu ngize kuyifoni yami mfowethu wayithatha i-charge mfowethu ekhaya ngizibele mfowethu. Manje angiboni ukuthi sazokubuya cause kulahlekile. Ngiyakuyela kahle kahle. Awanke ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa.